ukuthi abantu bakaNkulunkulu balambele iqiniso akusikho ukuyiphakamisa uma siveza ukuthi siyama eqinisweni silifundisa izwi likaNkulunkulu ngokuthembeka kulokhu uNkulunkulu akwambulile, hayi ngokuligebenga ukuze sizakhele amagama namadumela noma sithole imali kubantu. Abantu bayakulambela-ke lokho, ingakho sibagqugquzela befundisi ukuthi abahlali impela ezwini, ilona elamandla uNkulunkulu asindisa ngalo abantu. Kodwa-ke ngaphandle nje kwalokho kuyasakha nathi ma sithole feedback noma sisebenzela uNkulunkulu umvuzo wethu usemazulwini, kodwa kumnandi ukwazi ukuthi abantu bayasizakala, abantu bayakheka. So-ke siyakuthakasela kakhulu ma beze bezovela bethi hayi siyanizwa, siyasizakala. Kuyasakha kakhulu lokho mfundisi. Mkhathini kule sento elidlule sithinte i-subject e-controversial kakhulu, otherwise vele leli gama lithi controversy, it's synonymous ne-sound doctrine, ne-sound doctrine hub. Siyal accept, you know, we are controversial, okay, depending what you mean by controversy. But anyway, sikhulume nge-subject e-controversial kakhulu, ngathi ngivulele ukuthi sikhulume ngayo ngokweyicelo zabalaleli ngoba siyabezwa, asibezwa kuphela mabadlala amaculo abasicela wona, siyabezwa noma bakhuluma ngama-subjects esingaye sithandisise ukwakhuluma. Kepha uma i-subject isezwini likaNkulunkulu, ayinamuntu omncane, ayinamuntu omdala, ayinamuntu wesifazane, kufanele siyikhulume. Ngithe-ke angeke-ke siyiphinde, but uma uzokhumbula kiko konke lokho esikhulumile izolo, yinye into esihlanganisayo, sihlanganisa uKristu. Whether ukhethiwe noma ukhethiwe, ulizwile izwi lishunyayelwa, waresponda kilona, whether you are a 5-point Calvinist or a 4.5 or a 4-point Calvinist, it's neither here nor there. Okusalayo ukuthi sonke akukho la siphikisana khona ngoKristu. So ngiyafisa ke namuhla ukuthi sikhulume ngoKristu mkhathini, kanti lo Kristu lo esimbanga kangaka, kanti lo Kristu lo esilisebenzisa kangaka igama lakhe, abanye bethu silisebenzisela ukufeza inhloso zethu, abanye bethu silisebenzisela ukuba controversial, abanye bethu silisebenzisela ukuthi sinyuke ilada, abanye sisebenzisa ukuthi sibuild i-listenership ne-following kuma social media and all of that. Abanye silisebenzisa ukwenza imali ngalo, senza izinto eziningi ngale gama likaKristu. Ngempela izwi likaNkulunkulu lithi lo Kristu ubani. Now nginomhlobo wami mkhathini omaziyo nawe oyithandayo le subject kuthiwa i-Christology kulabo abafunda isingisi esiphezulu, angazi kusho ukuthini, so sichazela ukuthi i-Christology yini. But-ke uyayithanda lesihloko sikaKristu, insizwa nje esentsha uNkulunkulu asebenzise kakhulu ukuthi sihlangane nayo, isisharpenishe nathi sizama ukuyisharpenisha as iron sharpens iron. Esoxoxa nayo namuhla ukuthi uKristu ngempela ubani. Kunezinto eziningi abantu abathi uKristu lo, kwayena abafundi bakhe uthe mebebuza ukuthi ubani, bonke baphendula ngendlela ezahlukahlukene. So bona ke namuhla ukuthi lo Kristu esihlangane ngaye kahle kahle ubani lo Kristu. Kepha-ke njengenjalo mkhathini, ngaphambi kokuba senze yonke into, siyaye sicele uNkulunkulu ukuthi asilondoloze phela uma sikhuluma nabantu bakhe ngezwi lakhe ebandleni lakhe, sithi thus says the Lord. Siyabonga Baba, umusa wakho mkhulu, uyababazeka, angeufaniswe nalutho. Bheka nje sithe sifanelwe ukulahlwa nokubhujiswa ngenxa yokona kwethu, wena wasihawukela, wasindisa ezonweni zethu. Hayi kalula, kodwa ngenani lokufa kwendodana yakho kukuphela kwayo,
uKristu Jesu. Siyakubonga lo Musa osenzele wona. Siyathandaza Nkosi baningi abantu abasasendleleni ebheke ekubhujisweni bahawukele uNkulunkulu wethu. Sisakhuluma ngaye ongumlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu Jesu. Sithandazela ukuthi uvule inhliziyo ukuze zilizwisise iqiniso ngoJesu, zikwazi ukukholwa uyena, zikwazi ukunamathela kuyena ukuze nabo baxolelwe ezabizono. Siyakhuleka Nkosi ukuthi wahlule yonke inkani, indlebe ivuleke namehlo ayibona inkazimulo kaNkulunkulu ekhanya ebusweni bukaKristu ngevangeli. Mbusisa abantwana bakho belalele nabo Nkosi bakheke, basizakale ngokugxila nokunderstanda more ngenkosi yabo abayilandelayo. Senza zonke lezi zinto ukuze wena ukhazimuliswe egameni likaJesu. Amen. Amen. Sibonga kakhulu Mkhathini ngalo mkhuleko. Ngamukele ke isihambeli sethu namuhla, a young man who loves the Lord. uNkulunkulu ambeke emsebenzini ukuthi ashumayele umbuso kaNkulunkulu ebantwini abasha. Sawubona mfethu. Sawubona mfundisi, siyabingelela kuwe kanjalo nakubalele emakhaya. Siyabonga kakhulu ke awuzetuleke mfethu. I'm sure abalaleli bafuna ukuzwa ukuthi ngempela ubani lo muntu omusha uNkulunkulu osemsebenzise kangaka. Angisho ke kulabo abafuna ukumbona ku-Facebook asebenzisa ivoice yakhe. There's something alama voice I need to say. Sekujwayelekile ukuthi abalaleli abeze enkonzweni basivakashele ba-expect ubaba uNkosi omkhulu nomkhaba, indoda ende nje emnyama enomkhaba, bese-ke babona lo bangamlindela. Kodwa omunye namuhla uthe akupheleli lapho, ulindele le ndoda ebhodlayo. Bafike esonteni akayizwa le. Anyway, so yeah, le ndoda le sesikhulume ngayo nevoice ithe ubani? Oh, mina igama ngolifa ngwakangubane isibongo. Ngokuzalwa ngizala lentsha kodwa ke ngizinzela ePinetown njengamanje. Ngikhonza nje eChrist Church Pinetown ngaphansi kobuholi kaMfundisi uMthembu. Yes. Khona okushilo. Awu Nkosi yami ngindoda emfazi munye. Yes. Kano mabani ke. Mamukhane. Mamukhane. Yes, oqhamuka ngapha ngase Clermont. Ngase Clermont. Awu siyababongela bakaMkhane. Yes. Bathola indoda ethanda uNkulunkulu impela. Mbovu, awungitsheleke umncane kangaka uhlangana naphi noJesu wena? Ukuhlangana kwami noJesu ngahlangana ngisase high school, around doing grade 9 kuya ku grade 10. Ngahlangana nje nenye insizwa ngisakhonza kwelinye lamabandla ngilandela uma yangitshela ngoJesu osindisayo. Ngasuka ke lapho ngalandela ngaya eFaith Mission. Kwahamba nje isikhathi eside uNkulunkulu eloke sebenza kimi, ngagcina ke sengihlanganyela eCross Baptist Church la ngikhule khona kakhulu ngamandla kaMfoka Mkhize ngilekelela ukuqonda ivangeli. Insizwe esencane. Yes, ngokusebenza ke manje sisebenzela yona inkosi ngise Christ Church, mphinde ngibambisane neTBT ebizwa nge The Bible Talks, it's a student ministry. Yini lo TBT? TBT thina sicabanga uTB Joshua. Awusitshela iTBT. Yes, no, iTBT kumele ukuthi The Bible Talks, where the Bible does the talk, noma iBhayibheli liyakhuluma ngenhloso yokulekelela ke ama student ukuthi balazi kangcono iBhayibheli. Now from lesikhathi le ndoda ohlangana naye high school ikutshela ngoJesu. Lesithombe wasithola ngoJesu ukuthi uyamthanda lo Jesu. Siyambuleka more and more noma sesishintshila akuyena lo Jesu lo owatshelwa ngaye emncamncam. Usezambule ngendlela ehlukile kakhulu kunale noma watshelwa ngalo Jesu kuyena kuseyena namuhla. Ngifuna ukuya la wena Mbovu ukuthi mase sikhuluma nabalaleli ngawo batshela ngoJesu. Yes. Usitshele ngento yaziyo. Ngiyaye ngithande ukuphinda lento
mobheka kulamazwe ale kubo east kubo Korea, bo South Korea nabo China bakhulisa izingane zabo ngemgomo ethile kiyo yonke into. One, bathi know what you believe. Two, know why you believe what you believe. Three, be prepared to die for what you believe. So awuzusitshela wena Mbovu umncane kangaka uzositshela ngoJesu ungamazi ukuthi lo Jesu ubani. Number 2, ongazi ukuthi why ukholelwa kulo Jesu ukholela kuyena ofitshela ngaye ofuna nathi simlandele lo Jesu wakho. Okwesithathu uzimisele yini ukumfela lo Jesu. Na ngibuza njengemibuzo light, but at the end of it all inhloso yalolu hlelo ukwenza kona lokho ingakho kuthiwa controversial nje, because ubheka zonke le inkolo ukuthi uShembe uthi uJesu ubani, amaSulumane athi uJesu ubani, ama-Methodist athi uJesu ubani, assembly sithi uJesu ubani, bonke labantu bazibiza ngamaKristu and bakhuluma ngoJesu yedwa, but imfundiso nokwambulwa kwalo Jesu akufani kibo bonke. Sazi kanjani ukuthi uMbovu lo Jesu azositshela ngaye is the real McCoy? Uyayizwa umbuzo wami? Ngizwa kahle. So uzositshela ngoJesu wena lo Jesu watshelwa ngaye wahlangana naye e-high school usafana useseyisame Jesu manje. Yeah, I think usebenzise imibuzo eqinile nebaluleke kakhulu ukuthi sizinze ekumqondeni ukuthi kahle kahle uJesu ngubani. Ngaqala ngikusho izwi likaNkuluNkulu liqinisekisa ukuthi akashintshi futhi akaguquki. Akubona ukuthi ngesikhathi sihamba siqhubeka endleleni uya ngokuya uyashintsha umbone ekanje manje usekanje, cha usenguye akashintshi akaguquki. Kodwa ke isikhathi siqhubeka umuntu ekhula nasenkosini nomoya kaNkuluNkulu ongcwele usebenza ngokuqonda kahle imibhalo, ila khona siya ngokuya siqonda ukuthi kahle kahle uJesu yena ungubani. Ngenxa yemfundiso eziningi ezilapha ngaphandle lezi osuzibalile, ubezwe bethi uJesu umprofeti, ubezwe bethi uJesu waye moral teacher, ubezwe bethi uJesu waye miracle worker, abanye baze bathi uJesu uyi-incarnation ye-archangel yengilosi enkulu yasezulwini. Kanti masizibukela thina ngokwezwi likaNkuluNkulu lisicacisela kabanzi ukuthi uJesu unguNkulunkulu uqobo lwakhe, noma waye nguNkulunkulu enyameni. Ezinye zezinto lezo esithe kuhamba isikhathi inkosi yasilekelela kakhulu ukuthi siziqonde ngenhloso yokuthi sibone ukuthi uJesu ufanele udumo lonke, ufanele ubukhosi bonke njengalokhu uNkulunkulu uqobo lwakhe efanele udumo lonke. Wena njengesifundiso seBhayibheli okwazi nokufundisa thina iBhayibheli nama student ema-university, nithi menikhuluma ngencwadi yabaseKolose, nithi incwadi yaseKolose ayikho incwadi eBhayibhelini echaza uJesu kahle in the simplest form njengencwadi yabaseKolose. Nize niphi igama ukuthi angazi supremacy, angazi ukuthi supremacy kusho ukuthini, sozosichazela isingisi esikhulu. Yes. Ngempela masowubheka ke kuleyo ncwadi eyambula uJesu ngendlela ezinye incwadi ezingamambuli ngayo. Kiko konke lokho sesinikeze kona ubani Jesu. Ngicabanga ukuthi incwadi yabaseKolose uphendula kahle ngenxa yezinye zezimfundiso ezazikhona kuleli bandla ezazihlukene kabili. Number 1, amaJuda ayethi uJesu akanele, kumele ngcine eminye yemithetho ye-Old Testament. Mawungabuka lapha ku chapter number 2 verse 16 wakhona ukuthi nimele ukugcina amasabatha, nimelwe ukuthi nigcine eminye yemikhosi ebaleke kakhulu. Mase kuzoba khona esinye isifundiso esasiqondene kakhulu neculture ngaleso sikhathi. Kukhona abantu abakhonza ingelosi, kukhona abantu abazinqabela ukudla okuthile neziphuzo ezithile, bekusebenzisa lokho bethi kubalekile nikwazi ukubambelela kuJesu kuphela. Ngakho ke umpostoli uPaul eyibhala lencwadi ngenhloso yokuvula abazalwane baseKolose amehlo ukuthi baqondisise kabanzi ukuthi ungubani uJesu. Mawungafunda nje ku chapter number 1 wakhona, mhlambe singaqala kuivesi lika 16, la ithi khona ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni okubonwayo ongena kubona, nokuba izihlalo zobukhosi, imibuso, nokuba izikhulu, nokuba iziphathimandla, konke kwadalwa ngayo kudalelwa yona.
la umpostoli Paul uzama ukucacisa kabanzi ubukhulu nokuphakama kuka Jesu Christ ukuthi ungaphezulu kwendalo yonke konke okudaliwe kwadala uJesu kudalela uJesu futhi kukhona kumile kuyaphila kuphilwa ngoJesu Christ ngenhloso ye division ne confusion esikhona kubazalwane bebone ngazi ukuthi uJesu akanele yedwa njengomsindisi bamele ukubambelela ezifundisweni ze Old Testament babele ukubambelela kwezinye zezifundiso ze culture ingakho sinalencwadi eveza kabanzi ukuthi uJesu uyinkosi yomhlaba. Now asibiyele kulento ukhulume ngemthetho ye Old Testament yembhalo emdala ekuyiyona esitshela ngamasabatha for example wenzi example ngesabatha kwi Old Testament siyabona uNkulunkulu ekhuluma nabantu bakhe ngeindlela eziningi abaprofeti simbona uNkulunkulu ekhuluma ngeengelosi simbona uNkulunkulu ekhuluma ngamaphupho zonke lezi zinto so izinto lezi esizibona ngokufundiswa uMose amanye bazothi sizibona kwi Old Testament omunye uzothi nosizibona ngokubona imibhalo umunye athi sibona ngokumthetho into eyodwa ke yonke le umthetho kaMose uMose yonke lento leisho into efanayo so bazoyijustify ngalendlela abayijustify ngayo ingabe uthinike mekufika uJesu sekufanele bakhohlwe yonke leyo nto leyo isi wrong lento leyo be right ngaleso sikhathi manje si wrong sekufanele sibheke uJesu kuphela seku wrong konke indlela uNkulunkulu bekhuluma nathi ngayo ithini lento ngemthetho kaMose ithini lento ngeOld Testament ithini ithi ngoba manje sesikhathini esisha sikushaya indiva konke lokho kweOld Testament sesibheke uJesu ngifuna sicacise lokho because sikhuluma ngoJesu oyiko konke phezulu kwako konke in everything. Yes ngicabanga ukuthi singangaya kude singaya kuyo lencwadi kwabaseKolose la khona eqeda ukuba acacisela ukuthi mangabe khona umuntu onamukayo ngokugcina ezinye zezinto zakwi Old Testament uverse 17 wakhona uzwakala ethi okuyisithunzi nje salokho obekuzakuza kepha umzimba ngokaKristu so lapho ucacisa ukuthi ezinye zezinto noma zakwi Old Testament zazifana njengomunwe okhomba ukufika kwenkosi uJesu Kristu ngicabanga ukuthi singabini nesicabange kuma Hebrew chapter 1 wakhona echaza umbhali ukuthi uNkulunkulu esekhulumile endulo ngeindlela eziningi kuba prophet kodwa manje ukhulumile kithi ngendodana yakhe uJesu Kristu okuwukuthi lezo zinto zazibikezela ukufika kwenkosi uJesu Kristu. Na mfowethu ngifuna ukubuyela kuwena lokho kuna bafundisi nabefundisi bezwi kaNkulunkulu ngalezo ikhathi up until today 2025 abasakholelo nabasafundisa kakhulu ngeingelosi ngemibono ingako baprofeti bayizo zonke lezi zinto lezi abanye bona abagcini njengoba baprofeti nokukholela izingelosini baya directly encwadini yesambulo bona bayizingelosi bona zamabandla abo futhi uNkulunkulu ukhuluma nabo to a point ukuthi mase khuluma ingelosi yala ekhaya yala ebandleni ekhulume noNkulunkulu akusaphikiswa kulento umbova akhuluma ngayo ekaKristu nalawo ma practices abawalanda from the old ithini lapho ukhetha incwadi kahle umbumvu la kwabaseKolose ngoba yayikhona naleyo nkinga khona yabantu abazama ukuyiphakamisa phezulu kaKristu ngokuthi bathi bona banembono yeingilosi ku verse 18 khona la kwabaseKolose chapter 2 makungabikho umuntu onephuca umvuzo wenu othanda ukuzenza othobile ekhonza ingelosi ephike ngembono yakhe eyikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yemvelo
basakhona abantu abanjalo abathi abalalelwe ngoba banembono ethize abanayo. Abanye baklima nokuthi uJesu uyavela kubona, bazama ukuyiphakamisa phezulu kwalokhu uNkulunkulu asambulele khona ngendodana yakhe ezweni lakhe, befuna ukunakwa ngokuklima lezinto. Kodwa liyasivezela zikaNkulunkulu ukuthi akusho lutho konke lokho. uKristu yena uyikho konke esikudingayo, uphelele, ungaphezulu kweingilosi, kwazona le ingilosi idalwe uye. Futhi alukho usizo lwethu oluseyingilosini noma kwimbono yabaprofeti nani. Insindiso ekuKristu, ukukhula enkosini kuKristu, ukungena ezulwini kuKristu, nokusizakala nje usaphila empilweni. uKristu uyikho konke. Abantu abahambe basithele nembono yabo yengilosi. Ngifuna ukubuza wena, ngingabuzi umbovu okuyena oyivezile lento. Uthi lezi zinto eziku Old Testament bezifana nomunwe bezikhomba uKristu. Mina nawe uNkulunkulu usibusisile ukuthi sikwazile ukutadisha izwi saba neziqu zokutadisha izwi. Olalele manje ongayi-understand lento ukuthi these things were just a shadow, lezinto bekuwumuno. Imapha ama-example amabili amathathu emkhathini ongamnikeza wona ukuthi njengale esiyibona kwi-Old Testament umbovu wenza i-example ngesabatha. Isabatha belikhomba uKristu kanjani, belambula uKristu kanjani ukuze uma uthi namuhla ngingaligcini isabatha, lento izwi lenkosi belithi ngiyenze isabatha. Uma ngabe isabatha bekuyisithunzi sikaKristu, usefikile kuKristu, ngilibona njani isabatha kuKristu? Incwadi emaHebheru yasitshela ngendaba yesabatha ukuthi njengoba uNkulunkulu wayethe Israyeli akophumula ngelanga lika7 ngoba naye uNkulunkulu waphumula emsebenzini yakhe. uNkulunkulu wayibakhombisa ukuphumula kwangempela asazobangenisa kukhona abantu. Okokuqala nje lokuphumula esesikhona thina esesingazami ukusebenza ngokugcina imithetho ukuze samukelwe uNkulunkulu. Sesivele samukelwe uNkulunkulu mahala ngenxa kaJesu. Sisesabatheni kuyimanje. Kodwa futhi incwadi yamaHebheru ikhombe ukungena ezulwini njengokungena esabatheni elungunaphakadekelelo, ngoba namanje noma sesiphumule ngoKristu kodwa sisasebenza siyakhandleka. Kodwa uma uJesu ebuya noma masifa thina uJesu engakabuyi songena ekuphumuleni kwangempela kwenkosi. Ngakho lokuphumula kwangomgqibela babekwenza kwakuyisithunzi saleyo nto le. Ziningi nezinye ukusoka kwakufanele kusikwe ijwabu la ngaphambili kumuntu wesilisa okuveza ukuthi uwomunye wesizwe sikaNkulunkulu. Kwakhomba ukusikwa kobubi enhlizweni yomuntu, ukususwa kwesono enhlizweni. Lokho kwenzeka ngokuzalwa kabusha uma umuntu ekholwa uJesu. Imhlatshelo eminingi ababeyihambisa laphayana imhlatshelo yesono yonke siyazi ukuthi yayikhomba okuyena mhlatshelo wangempela okuKristu Jesu owayezozazofa afela izono zethu khona uNkulunkulu ezokwazi ukusixolela. iTestament elidala namasiko onke uNkulunkulu ayibanikeze wona ayekhomba kuyena lo Kristu Jesu oyinto yangempela esimele ukubambelela kuyona. Now umbovu angibile kwena usinikeze incwadi yabaseKolose. Le ncwadi yabaseKolose moyifunda isitshela noma isivezela ukuthi uKristu uNkulunkulu. Yes. I-Old Testament isitshela ukuthi munye uNkulunkulu is the Father in heaven. Now uNkulunkulu njani ke lo oyindodana aphinde futhi abe uNkulunkulu? Yes. And then uNkulunkulu isihlalo sakhe sobukhosi sisezulwini jiki lo uNkulunkulu so la emhlabeni futhi senathi uNkulunkulu uphilling naphakade jiki nang lo uNkulunkulu soyabethela esiphambaneni so iyafa futhi uNkulunkulu kanjani lo Jesu? Right. Does that make sense? Yes. Ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ezazenza ukuthi amaJuda acosha amatshe
afuna ukumshaya uJesu ngenxa ukuthi babeliqonda kahle ulimi lakhe ukuthi uzishaya isifuba ukuthi yena unguNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi uNkulunkulu wethu munye kodwa uziqu zintathu, uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu uMoya oyingcwele. uJesu uNkulunkulu indodana. Uzokhumbula ngalesikhathi edebate namaJuda bebanga uAbraham, kunegama uJesu alisebenzisayo athi before Abraham was I am. So amaJuda babemqonda kahle ukuthi uthi unguNkulunkulu wayekhona ekuqaleni phambi kokuba uAbraham abe khona. Nangalesikhathi futhi eqeda kulapha umuntu lapha ya ofe uhlangothi ethi izono zakho zithethelelwe, bamangala bathi uyahlambalaza lokusho kanjani lokhu ukuthi izono zakho zithethelele, akusiye yini uNkulunkulu othethelela izono na? So lapho uJesu wayeziveza ukuthi uNkulunkulu enyameni kodwa unguNkulunkulu indodana. 0861010 0861010 noma lapha ku 073709 1991 073709 1991. Thumela voice note noma text message yakho noma khona lapha kwi Facebook page yethu iSound Doctrine Hub. Wenze njengokhethiwe kaMzimele othi Christ is fully God and fully man. Ilento bosayichaza manje. Akhote uJohane chapter 3 verse 16 othi for God so loved the world that he gave his one and only Son, that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. Akhote John 1 verse 1 to 3 othi in the beginning was the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Usanelisiwe Nqweniso wakanjokweni uthi I love this show so much. You're a blessing bazalwane. Asikwamukele nawe emoyeni. Awuphinde uzame lapha ku 086101030 0861010 uNonhlanhla kaMzobe. So kuyasimthatha uNonhlanhla kaMzobe. Siyamukele emoyeni, sawubona. Ntambama uyisonto babukhoza ubabumfundisi inkosi nesivakasho ubaba ungubani, siyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Amen. Yebo. Cha namhlanje baba nginombuzo nje, nginombuzo engifisa mhlambe ukuthi umzalwane ekhaya nomzalwane nje osindisiwe egameni lenkosi uJesu Kristu, ngiba nikhuluma ngesihloko esithi lo Jesu kahle kahle ungubani. Iyangikhathaza kakhulu babumfundisi lento ukuthi abantu bethi besindisiwe bekholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi futhi bayakholwa ukuthi baya ezulwini, kodwa at the same time abazalwane basafila guilty, basenento yokufila guilty yokuyibona sengathi kusamele kube nemisebenzi noma i-effort okusamele beyifake ukuze ngampela bebe nesiqiniseko noma bebe kwi-stand okuyisona sona ukuthi ngampela bangabazalwane futhi baya ezulwini. Lento iyangikhathaza baba ngoba kunabantu even ngisho ama-prayers abo asenokuthi ngangezona umkhuleko othi nje baba sisiyeza kuwena kodwa sisebhe kusho umzalwane athi siyeza kuwe baba ezulwini kodwa sisabhekene namacala. Ngayibuza ngayiphendula ukuthi ubhekene iliphi leli cala lomzalwane akhuluma ngalo, ngoba phela useguqukile usephendukile uJesu semsindisile nje, ilike licala limmele. Ngifiswa yini lokho baba? Uma ufunda uJohane chapter 3 uverse number 36 uthi okholwa indodana nokuphila okuphakade, epho ongakholwa indodana akayibona ukuphila, kodwa into ukuthela kwaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Futhi ngabanye amazwi umuntu into ukuthela kwaNkulunkulu esahlezi phezu kwakhe ilo ngakamvuma uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. But it seems as if kunabantu abasafila guilt, abakhululekile kwinsindiso yabo. Kunabazalwane nje abangakhululeki ukuthi ngampela usindisiwe ngoba usayitshela ukuthi kusamele kunomzamo akusamele ayenze ukuze ngampela amukeleke kuKristu Jesu. Usafila sengathi izono zakhe ayithethelele, kodwa ngathi nizongiphendula baba studio ngoba lento iyangikhathaza kakhulu ngoba ngisho eminye imithandazo abantu uyayizwa nje umthandazo uyaxolisa every time mayithandazo uyaxolisa. Akanelisekile lento yenza uJesu empilweni yakho ukuthi ngampela usindisiwe, uyaxolisa every time baba sonile kuwe baba kunjena hawu Nkosi asenzanga kahle. Bese ngidideka ukuthi kanti lensindiso enjani lensindiso abantu besafela guilty kangaka. Ngiyabonga egameni lenkosi uJesu, amen. Amen.
bazokuphendula abo baba. In short nje I think kuhle ukuthi mesikhule kanjalo sixolise ngoba siyona ngiyakusupporta lokho myeni into enhle otherwise sizoba ne pride sibone kangathi siyayideserve lento uNkulunkulu asilomusa senzele wona kwangathi siyaona si right. That's the one part mfokamyeni. The other party ile engicabanga ukuthi usho yona impela abazalwane sibabiza ngabazalwane phela ngoba bazibiza ngabazalwane sibabiza ngabazalwane ngoba vele bazibiza ngamaKristu. Iningi lamaKristu alisindisiwe ngisasho nabanje iningi lamaKristu alisindisiwe ingakho iningi labo mfokamyeni lenza lento eliyenzayo aliyenzi ngalendlela ngisho ngayo eqaleni ukuthi vele kufanele sizibone siyizoni sihlale sicela intethelelo ngoba siyona ngicabanga siyona ngeindlela eziningi kuhle ucela intethelelo njalo. In fact uKristu wasifundisa lokho ukusathi sothi sikhuleke ezinye zezinto ezikhulekelayo ukuthethelelwa amacala ngoba siyona insuku zonke. But abenzi njalo bona bacela intethelelo yokusindiswa because vele nalesikhathi umuntu athi usindisiwe wanqakiswa inkolo yobuKristu wanganqakiswa uJesu ophilayo lo mbova sitshela ngaye. So baningi abantu abazibiza ngamaKristu baningi abantu abazibiza ngamaKristu abazoya esihogweni nabafile namuhla khulunywe kahle emgcwabeni wabo babuNkosi nobaba uKhoza bebeshumayela kuphenduka abantu but bengasindisiwe bona ilabo myeni engicabanga ukuthi ile wena oyishoyo kodwa ke abo baba bakhona e-studio asikwamukele nawe emoyeni sawubona asithathe ngomunye hey ziningi incingo bazalwane anishaye nje khona la ku 086 1010 300 noma lapha ku 073 709 1991 Mbovu angazi noma ufuna ukuresponda kubaba umyeni ngizokunqamula nje ngoba izingcingo ziningi kakhulu namuhla baba Mbovu awume kancane ke asikwamukele emoyeni sawubona. Yebo sawubona njalo siphilile nkosi yami sikhuluma nobani kuphi? Ukhuluma nomvumeleni Lithuli endoda. Madlandoni. Hayi ngithi ngiphawule la. Lalo ngizwe umfundisi mechaza incwadi athi uJesu khona wasindisa owaye kade enami nohlangothi. Kodwa uthema esechaza laphana uthi abaJuda mabemsola uJesu seyichaza ukuthi unguNkulunkulu uthi umfundisi kodwa oyindodana manje kulokho ke ngingabaza ukuthi mayithi uNkulunkulu kodwa oyindodana uhlukaniselani ke manje lo nkulunkulu. Good question uzolalela emoyeni. Ngizothanda ukulalela emoyeni ngizocela ukuphawula nakulo baba lona ngithi ofonile ogcina ukufona uma echaza ngani ngokuthethelela uthi abantu bathi basindisiwe kodwa manje njalo mabethandaza bacela intethelelo manje ke ngizocela futhi naye lo baba noma makhono ongayichaza indaba yakhe ukuthi ukunderstanda lokusindisa ngoba asikwazi ukuthi ngendlela ayiunderstanda ngayo yena uchaza ukuthi ukusindiswa yini mangamele phela abantu bacela intethelelo ngoba phela ukuthandaza ngokukaKristu kubafundi bakhe wathi mamthandaza anothi babothise ezibini manje igama lakho mawufika umbuso wakho ikhona iphathi ethi sithethelela amacala ethu manje ke akukho lokho kokuthi abantu ba wrong mabecela intethelelo. Madlandoni siyabonga Madlandoni. Ngiyabonga ngathanda nje nisicacisele kuleyo ndawo umvumeleni Lithuli endoda. Asibonge Madlandoni 0737091991 noma lapha ku 0861010 300 asikwamukele emoyeni sawubona.
Sibongelele baba. Inkosi yami. Yazi lebhuti ophuma njengamanje. Manje yayibuye nami ngimile kulokho kade kubeka ngiyafisa ukuthi kuphenduleke lapho ngoba masithi bayothi sicele intethelelo. So njengoba nathi sona each and every day uyamangaza ukuthi njengoba ngiyazi ukuthi ngiwonile kufanele ngithi mangikhuleka ngisho ukuthi inkosi ungithethelele la ngihambe khona asiwabone amaphutha ethu. So manje njalo kufanele njalo kuhlale sikhumbuzane simkhumbuze lapho sone khona inkosi sithethelele baba ngoba sihamba endleleni sila emhlabeni. So uma kuthiwa sesifundisiwe ukusindiswa yebo sonke sisindisiwe but akekho umuntu ongathi usindisiwe iphutha kanalo. Lokuthi ecele inkosi imthethelele njalo mayekhuleka. Mfowethu uthe mfowethu ubani kuphi? Ukhuluma noNdumiso Makhulukhulu enkangeni eMatshana. Siyabonga Bhungane. 0861010300. I must tell you Mbovu uyisusile indaba ingcingo zala ekhaya. Sabona siyakwamukela moyeni. Yebo sanibonani msakazweni. Inkosi yami sikhuluma nobani kuphi? Hayi unqobi majola lo edlaze emakhabeleni. Mthuni. Nami nginombuzo lapha. Balele baba. Nginombuzo kakhulukazi nje nami ngilandela laba babakade bebuza la kulo baboke wakhuluma ukuthi sifanele ukuthi intethelelo yezono zethu ukuba singayiceli ngoba sekunenkinga phela ngoba manje ivangeli sesihlukene phakathi so kukhona ivangeli othola ukuthi kuzothiwa izono zethu sezathethelelwa ngakho asingabe sisacela intethelelo kodwa uthi uma ngabe sifunda ngempela imibhalo siyathola ukuthi kunezono uma sizenza izono namanje isabalo futhi sisengalahlwa mina bese siyakholwa kakhulukazi uma ufunda incwadi yesambulo lapha ku chapter number 21 uyathola ukuthi bayabalwa abantu ukuthi abenza lokhu njengokuthi nje abafebayo mhlamba abadakwayo if noma kuthiwa uyakholwa kodwa uzongena ekulahlweni uma sifike thina ke mina ngifuna ukuthi kahle kahle leli ivangeli eselihlukanisile lokuthi kube ngathi manje ngoba usuyakholwa kusho ukuthi wena usathethelelwa ke ayiseke izono ze-future mina ngimelene nalokho ukuthi cha asingaliphambanisi ivangeli senze lokhu elingakushongo lona. Sibonge Macingwane, siyabonga kakhulu mfowethu. 0861010300 08611010 noma lapha ku 0737091991 nalapha ku Facebook page yethu iSound Doctrine Hub Facebook page yethu ungenze njalo Mbovu asiqale ngawe futhi. Yes. Yes, no mangisho ukuthi insindiso imi ngomsebenzi ophelele kaJesu Kristu awenze siphambanweni okungukuthi izono zethu zixolelwa nguNkulunkulu ngenxa yomhlatshelo wamukelekile phambi kaNkulunkulu okumzimba kaJesu Kristu. So kuyo futhi incwadi kwabaseKolosi la ebaqinisekisa khona kuwona uchapter number 1 ukuthi uJesu into ayenza wabamisa bengcwele phambi kaNkulunkulu bengenasisihla bengenacala phambi kaNkulunkulu. Mase qhubeka kuyivesi elingezansi ethi uma nje nimile nigxilile nibambelele ekukholweni ningazanyazanyiswa. Ingakho ke futhi sinencwadi ka1 John la khona atheka amanye ama false preachers ayethi wona wana sono awonanga nento ekuthiwa isono ayikho. Ingakho mawufunda uchapter number 1 ethi uma sithi asinasono uma sithi asonanga senza uNkulunkulu umqambi manga noma umkhohlisi. Lokho kungukuthi leli iqinise lenzo uJesu esiphambanweni linemthelela kwindlela esiphila ngayo namhlanje. Ingakho sizithola sesiphenduka ezonweni uma sonile phambi kaNkulunkulu sicela intethelelo. Nangomlaleli uthi sanibona abafundisi bami ngicela ukubuza ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi ukuhlulela kuyona izigaba ezintathu. 1 ukuhlulela ngomthetho, 2 ukuhlulela ngonembeza, 3 ukuhlulela ngokukholwa. Ngiyabonga kanti ukuhlulela lokuyigaba
ezingaki bazalwane. Umam Angie kaShobet uthi awushalom bafundisi bami. Ngikhona nginilalele ngihlezi ngibusiseka kakhulu ngeimfundiso zenu nisifundisa zona. uNkulunkulu anibusise. Amen kusho umama uAngie kaShobet lapha emolweni. uThembi kaDimba uthi awu bafundisi bami nginani usho njalo. Uthi ngilalele bafundisi bami e-studio, hayi ngihleli ke manje nginilalele indaba ezinhle zikaNkulunkulu nomkhuleko enisenzela wona uyasiphilisa. Ngiyabonga kusho uThembi kaDimba. Sikwamukele emoyeni sawubona. Yebo sawubona, ukhuluma no Raymond Mthethwa waseBhulwa. Mfethu. Yeah. uNkulunkulu sazama ukuchaza indaba uNkulunkulu lapho kuGenesis 1:26 uvela eminingi kodwa kuseNkulunkulu oyedwa. Awusichazele Nyambosi uvele eminingi kanjani? Njenga ethi masenze umuntu kodwa kukhuluma yena uNkulunkulu oyedwa. Very good point, very good point. Aphinde futhi lapha kade kubonakala kuMose esihlahleni wathi nginguye. Lo ophinde futhi abonakala uJesu ngesikhathi bekesedeni abafundi othi futhi yimina kuseyena yedwa lo uNkulunkulu. Ngiyabonga. Siyabonga Nyambosi. Nyambosi I think uthe ulapha eBhulwa. Ku lasuku daba. Amen bafundisi bami ngihleli nani nginilalela ukuthola izimfundiso ezezwi likaNkulunkulu. Qhubekani nisikhulise enkosini from uKhetho Mbele lapha kwaSayimani oKhalweni. Hello bafundisi bami Vuma. I trust that you are well. Thank you for consistently delivering the word or the Lord's work. We must thank the Lord daily without asking for anything. And Bibi couldn't have said it better. Enkosi. This sounds deep and interesting. Why was Jesus born and died for our sins? Nginesicelo bafundisi, sicela ukuzwa sounds of Solomon or songs of Solomon, the poetic sound of the Bible. All right. Solomon incwadini yakhe leyo. Mhlana siyenza leyo ncwadi kufanele senze iwarning emkhathini. Abantu abadala basusa izingane bangezothi senza ama X-rated topics. Le songs of Solomon nje ila uNkulunkulu esambulela khona ngobudlelwane phakathi komuntu wesilisa nowesifazane nako konke ukuphathelene nako. Sesokhumbula ukuthi mhlana siyenza uma isezwini lenkosi sizoyenza. Asina subject evimbelekile la ekhaya ukuthi asikwazi ukuyenza. Nangu uzakhona uMakhumalo Smero. Uzakhona sawubona dadewethu. Angibona befundisi ngimlalele njengenhlala yenza. Senomjovo wami ukuphila. Hayi ngimlalele nombovu ugeqa amagulu umbovu. Indlebe yami ngithene emsakazweni. Ngiyasiphilisa befundisi uMakhumalo eMaritzburg eSimelo. Ayihlale ithene Makhumalo. Siyakwamukela emoyeni sawubona. Awuphinde ushaye mzalwane angazi ke ulahleke ngephutha. Ngiyaxolisa kakhulu. Phinde ushaye lapha ku 08610 10300 08610 300 noma lapha ku 073 709 1991. Imzuzu esele ithi abe isishiyagalombili ngaphambi kokuba siliguqise lelo hlelo 08610 10300. Asikwamukele moyeni sawubona. Ayibona inkosi. Bamajolo. Ngiyaphila kodwa bangcwele. Sesizwe iphimbo likamfowenu lapha eBackville sesizwa wena manje siyajabula kakhulu. Siyabonga kakhulu. Majolo. Yasibona uNkulunkulu okokuqala nje nangentozi encane lapho yayezi ukuthi yalihlahlela izwi lenkosi kakhulu egameni likaJesu. Siyabonga bazalwane mfundisi baba uNkosi nokhoza. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani njengoba esho nje umama ethi senomjovo wakhe
yathi siqala siyoshayini inkosana isonto oshayini usise ngisibusise baba kakhulu kodwa nje enye into enginayo bengifisa ukusho ukuthi umuntu engazwani nalelo hlelo mhlawumbe nombono ohlukile akahambe othenga esathi isikhathi eqale lokwakhe naye oyeke lokwethu noNkulunkulu wethu ngoba thina siyabusiseke kakhulu baba ngifunda ukuthi nize niyixake nje ukuthi ayisizokwenza njani cha akaqala kwakhe umuntu ayeke lokho ngoba nani uNkulunkulu wakhuluma nani kanani lento abo namhlanje siyabusiseka namhlanje nomjovo owelaphayo imiphefumulo egameni likaJesu kodwa sathanisa lesona njalo ukulwa nezinto ezinhle zikaNkulunkulu akaqala kwakhe egameni likaJesu sibonge kakhulu inkosi enibusise. Sibonga kakhulu bamajola. Hey, bamajola sekuthi nje sengaba ne-advocate yami nguJesu kodwa kube bengidinga i-advocate impela ngabe i-advocate yethu wena noKhosi. Sibonge kakhulu inkosi enibusise nemndeni yenu. Siyabonga bamajola. Amen. Bafundisi sibonga ukuchazeleka ngalelizwi lenkosi kwande. Amen. Kusho uvusi kaMlaba. Uvusi kaMlaba ulapha eMaqonqo. Asizwe uZakwe. Zakwe sawubona. Ngibingelele bafundisi bami. Ngibingelele. Siyabona. Studio. Qala ngisho ungena ohlelweni. Igama lami kubheke zakho kaButhelezi. Kadabeka eClermont. Bancwele la ngilalela uhlelo leni ngijwayele ukulifica seliphakathi njalo. Awuyilungisa le ndaba. Ngizama manje ukulandela sengibonile ukuthi ngingena ngo6 to 7. Ngizamile ukukhava la. Yabona. Ngoba ngeke ngithola imfundiso ezinkulu ebalekile ngoba ngisamusha enkosini. Ngiyakhula futhi usuku nosuku ngoba ngiyamthanda uNkulunkulu. Ungenzele okuhle empilweni yami so nje akukho ongangihlukanisa nothando lakhe bafundisi. Amen. Ngibukeke nje ngisebandleni lami nje kakhulu ukuthi uyazi lento kade ngibukela kude kudala ngitshela ukuthi wonke umuntu esontweni ophethe iBhayibheli oswenkile kuyisonto uyakholwa kodwa nje ngihamba ngathola lokho ukuthi no man bengikhohlisa abantu abaningi emabandleni ngoba ngike ngawahamba manje ngivakasha uyathola ukuthi icashiwe kuzelwe inkinga engafani abanye sebefike baba nabangani abahlangene nabo ngokuhleba ebandleni ngokwenza into engasenganangqondo engafuneki endlini yenkosi baphuma kulomhlaba ongcola bazoqhubezela endlini yokukholwa umoya wami uyalimala ngoba kunabantu angangibabuka beneminyaka behamba le ndlela but mase ngisondela eduze kwabo benza one and the same thing akukho ukukholwa kubona ngoba ukukholwa kona ke esontweni uphatha iBhayibheli akukona ukwazi amavesi into engirealizile akukona ukushumayela ukukholwa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi uyabona bese ke uyamhlalisa enhlizweni yakho umgcina enhlizweni yakho ukuthi ahlale kuwe ngezikhathi zonke so that ezohamba nawe eqaphelisise kwenzeni okuhle ngoba ama-kingdom awafani manje abantu bafica endlini yokukhonzela noma yokukholwa besaphila njengasemhlabeni ezweni ubone ukuthi hayi bajivaza ivangeli abantu abaneminyaka bahamba le ndlela uyabona ebese beba amakhoba phakathi kwakolo abafune ngisho ukuhlungwa ababoniseki bezwa bedinwa befuna ukuduba ngiyabonga ngingachithi isikhathi uzakwe eClermont ngiyabonga abafundisi bami amen. Sibonga kakhulu Zakwe Zakwe ya imfundiso esinazo kule insuku enkonzweni asikwamukele na emoyeni I think uMaka Sinelo. Amen bafundisi bami lapha e-studio uhlelo hayi mina angiboni inkinga mangabe usindisiwe ukhule ukuthi Nkosi sithethelela amacala ethu siyacela ngoba phela bakithi siyona singanakile umfundisi wami nje namhlanje intshumayelo ibisho ukuthi ungasindiswa kodwa kusho ukuthi usuperfect ngoba mawusindisiwe uzoyibona ngathi uperfect
ugcina usujaja abantu lokho kungafuneki kezweni lenkosi. So siyona ngokwenza, siyona ngokukhuluma, wona unganakile. So kubalulekile ukuthi uma ukhule kanjalo uthi Nkosi yami ngicela ungisize ungithethelele amacala ngoba uyona unganakile. Other than that, lo mnandi uhlelo uyabonga uMakasini. Nami nje ngisindisiwe, kade ngibhabhadiswa nje namhlanje. Hayibo. Kade ngabhabhadiswa kodwa ngithe nje ake ngibhabhadiswe futhi kuze ngihlale nje ngi-right. Uyabonga uMakasini kaShembe, mnandi uhlelo. Siyabonga kakhulu Makasini. Angithathe ukugcina nje ngimpintshise sovalele sofunde. Sabona. Ngibingelele babunkosi nobabukhoza. Sabona. Kuvuma FM. Umuso kaMkhize lo. Baba. eNewcastle. uKristu mayivela ngokwami uqonda uvela uKristu ongukukhanya ngoba nalapha baseKorinte 4:6 uyamveza uPaul ukuthi uKristu anikezwa yena ukuthi akhanye inhlizweni zethu. Akukho okuningi engingakusho kodwa nje ngendlela avela ngayo kimi uvela kanjalo. Mbovo mfethu 30 seconds. Yes, uJesu uyinkosi, uJesu uNkulunkulu. Cathi kuningi abazalwane abakuthintelo ngaphendulekanga kahle but makuvela isikhathi kuyobe sikuthola. But kubalekile ukuthi siqonde ukuthi lokhu kusho ukuthini kuthina. Kubaleke ngani? Kubaleke ngani ukuthi uJesu nguNkulunkulu? Kubalekile ngokuthi ufanele udumo lonke, ufanele ukuthi simlalele, ufanele ukuthi zizo zonke zikhuleke kuye, zikhothame kuye, zimlandele njengenkosi. Kathini una 10 seconds. Umyeni ngicathu bechaza ukuthi abantu abathembele ekufeni kaJesu bangaboni ngathi noma sebekhola izona ixolelo. Ngicathu nimbethela ngokungafanele. Asimbethele ngimbekele zonke zombili lento but umyeni lento ayishoyo iqiniso. Bangabheka makubizwe i-altar call, the same people get up and go to the altar call. Abathemba uJesu ilento umyeni akhuluma ngayo impela. Sekufike leso sikhathi ukuthi sithi sibonge ukuhlanganyela nawe kusukela ngaleso sikhathi kuze kufike le hora lesikhombisa. Khumbula, whether uyamthanda uJesu, whether uyamzonda uJesu, whether uyamvuma manje uJesu noma iqiniso elisalayo ukuthi uJesu uNkulunkulu, kofika usuku uNkulunkulu uthi ngiyafunga for as long as ngiphila nguNkulunkulu ukuthi onke amadola ayoguqa, onke amadola ayoguqa akhuleke kuKristu, athi uKristu inkosi. Uthanda ungathandi, icasula lento izwayo ingacasuli, okusalayo iyophela yonke imibuso kuyosala umbuso wodwa kuphela, inkosi yalowo mbuso kuyoba inkosi uJesu Kristu. So do yourself a favor, wamukela uKristu manje usezoba ebukhoneni bakhe for the rest of your life than ukuthi umkhonze umkhuleke ukude naye ula kukhalwa khona kunokhala nokugedla kwamazinyo. Funda phela ukuzifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona students kaNkosi sikaMkhathini noma sikaMbovu, students kaMoya Ngcwele uqobo laso. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto ezayo. This program was paid for